ingane ephunyule kokubulala izingane esoweto ithi yababona abasola benquma abangani bayo. Umfana omnyama ngo-5 owasinda kwisigameko sokubulawa kwezingane kwilokishi esoweto esanda kubika ngalo lapho kuthole khona izidumbu zezingane ezincane zishoda amalungu omzimba amaningi. Isiyichazela amaphoyisa okwenzeka ngalolu suku. Unina wengane utshela amaphoyisa ukuthi waye emsebenzini ntambama wafica ingane yakhe ingekho endlini. Ngemva kwesikhashana wabona iqhamuka egijima imemeza yena iwakhiphe wonke kamehlo. Yabe isimchazela konke okwenzeka. Ingane yami kwafika omalume ababili ithi-ke noma kwafika omalume ababili bezidlalela nabangani bayo ababekhuluma ulimi olungazwakali. Omunye-ke mkhulu ngomzimba, omunye mncane. Ingane ithi yababona noma-ke bebamba abangani bayo ababili yababona benqunywa emqaleni ngomeso omkhulu, itshengisa ngezandla indlela abanqunywa ngayo. Noma-ke yakwazi yona ukuphunyula. Ithi-ke babehamba ngemoto eblue. Unina uthi-ke ngesikhathi ezwe ingane ekhuluma yonke lento akakholwanga, kodwa-ke wathuka esebona ezindabeni kuvela ukuthi kuthola izidumbu zezingane zomakhelwane bakhe zicwile kule ndawo. Njengoba-ke kusho umfana wakhe, uthi-ke uthukile basabela-ke ukuphepha kwengane njengoba-ke abasola bengakaboshwa.